Sanmalani moleng yapshe tumelangi Sanmalani moleng yapshe tumelangi Sanibonani molweni abushangi tumelangi sanibingelela futhi sanamukela kuzothemba unonke naphila niphila nje sebonkhulu ucela subscribe sicela ucindezele ukuze baqala nqa ukuthola ama video mabe so poster siyabonga bafowethu ukuthi sibukele video ezinye futhi la ngempela sinje phela ake sikhuphuke nazo ngalesikhathi la siphethe khona ngempela udaba oluthintayo lapha ngempela umfo wamgube kusho into yenze lobe yilena kube ukuthi ngempela lapha umfo wamgube uthembisa ukuthi kulo nyaka lo kuzophuma ama SAP isihloko sealbum ngawasesidalula kodwa isihloko sealbum vele umgube uvamile ukuthi ekhanda isihloko esithi masiheheke ngisho kanjalo impela ukuthi esithi masiheheke ngoba kunokubiza ingoma nesihloko nje njengaba wabiza ingoma yeshifuseki maqede futhi avule ingoma kwase kuba ukuthi into eculwe ngomeni ayihambelana isidalo naleyo ubungayicabanga uma ukuthi seceleni nje usezweni lomntalapho la ngempela khona ingoma nje ikhuluma ngesimo nesasempilweni la khona ithi umlako wethu ngempela la uyenyanya umuntu ecelwe kwami fuseki into njalo kwase kuba ukuthi ngempela lapha ngempela umgube futhi udla abantu ngakho kushuthi lo mnyaka futhi nakhona ukhipha isihloko sithi masifuze sona leso ngoba ukhipha isihloko ngempela sithi lapha ngempela uyinja mgodoyi lesihloko lesisikhuluma ngaso sasho ukuthi kanjani la ngempela khona besikhalisa khona abantu abaningi bemangala ngazo ukuthi ngabe esihloseni la ngempela sezakhuluma khona naye video ngaphezulu uzoyibona nje la wakhuluma khona uSimomoza naye wakhala wathi hayibo isihloko singakodwa noma sinjena ke salohlobo wakhala ngakho ke ethi abambonisa abantu ungabona video khona la phezulu nakhona la ezansi ku description zokuthola futhi link ukwazi ukuthi ubone besikhuluma sithini ngalolu daba la ngempela namhla siphethe ukuthi ke usevele wayitetela ngempela ngengoma wayiveza ukuthi kahle etheni futhi umgube vele singathi sithi ucishe ngombeka lapha ekuthenini uyakwazi ukuqamba ihloko zama-album la ngempela veze khona ke ngoba i-album yakhe ilindwe kakhulu nje abantu bafuna ukuzwa ukuthi uyinja ngoba kutheni manje vele odalula ukuthi kahle uyinja ngoba kutheni la ngempela khona khiphe khona ipromo yakhe khona nje ngawo lapha ngempela umhla ka1 kona uApril wasededela futhi nokulwazi ukuthi i-album uzoyidedela ngawo lapha ngempela umhla ka6 kuwona April kodwa ke akudedelile nje udedela ukuthi ngempela ingoma ayithini la veze khona amazwibela ayo ingoma lapha ngempela eveza ukuthi ihamba ngapi ijika mama khona kanti futhi waseveza nevideo nyana eclip eveza ukuthi abantu ngoba vele ingoma ngaphelele kodwa ke siyibuke ngempela eclip ukuthi hamba kanjani ihamba kanje eclip ahlase masiyibheka ukuzeni selsomuthi olofo ukuzeni lisomuthi olofo Lomkoto ushela bafas baba Lomkoto ushela bafas baba ushela bafas baba ya yole clip impela iyavela uyabona lapha ngempela kodwa into eyisimanga le clip mawuthi ayibheka kuvela ngempela lapha umuntu ngempela ugqoke ithawula ekhanda obekungaba into obungayibuka ngelinye indlela ke la ngempela ungabuka sengathi ngempela amagama abheke ugciwamelisha mayithi winja ya bengabheka ngendlela ukuthi mhlawumbe kubheke lapha ngumfowethu uyaza ngempela kodwa ke futhi ungayikhipha kulo mqondo ngoba kungaba ukuthi ngempela iqondile kuyena uheha abantu ukuthi begijime beyoza ingoma iyonke nje njengoba vele ingoma ingakapheleli yonke ukuthi izwakala ukuthi ithini ngaba ukuthi ibheke khona ngaba futhi ukuthi abheka ngakhona ake ngempela sisho la comment section ukuthi ngempela ngaba nokuthi bheke khona into lana lapha ugcomelisha kodwa before sisho nje uklikhe lapha ne-link uzothola ukuthi i-link ezokunika ngempela i-video ephelele yakho umgube okanye ama-SAP ngoba thina asikwazi ukuyipostela masingathi siyayiposta ama-copyright azosilimaza asikwazanga ukuthi siyikhophe kodwa ke ungaklikha ngempela ukwazi ukuza ingoma ukuthi ithini yona ngqo ukuthi ithini ingoma le ayidedela umgube ngempela ngathi winja kodwa nje ngiyethembisa ulozo lengoma kodwa engaqondanga la ungacabanga ukuthi ngakhona akuyizwe nawe uyizwele mawuthi siyibonile ngempela wayizo futhi ucomment phansi comment section usucabangani ngoshumi kamgube lo avela abuyela kuona nje siyawazi washo siyikhotha kuswakudala share phansi comment section usucabangani bese wothi nawe sidibana ngokuzayo